Bantu besifazane, this is for you. Lento sibiza ukuthi i-disc and then lokhu sikubiza ukuthi ama-brake pads. So angazi ukuthi ninokunothisa na ukuthi sometimes uma u-approacha ama-robot, u-applya i-brake yakho, unokuzwa imoto ekhala that sound ethi tswi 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 tswi. If imoto yakho uyithola ukuthi ikushaya ngaleyo problem le, into ongayenza ukuthi ekuseni before udriver uthatha nje ipipe lamanzi, ulivulela imoto imile, ungakaze nje udrive, ulibeka between i-disc yakho and then ne-brake pad. Kuba ne-dust la in between, as you can see isandla sami lana ukuthi semnyama. That dust eba between i-disc ne-brake pad iyona eyenza ukuthi uma ubreka imoto ikhala that sound tsitsitsi e-irritate. I know i-irritate kakhulu. Uma ungabeka nje i-hose pipe lana for 5 to 7 minutes, ivele nje izehlele that dust and then that sound will be gone for good.